Obengumsakazi wokhozi FM uSbuh Buthelezi useqiniseke ukuthi noma useqinisekisa ukuthi abantu abakweletayo azophela amasonto ayisithupha eseqedile ubakhokhele. Ekhuluma-ke ekhasini lakhe la-Facebook uSbuh uthe-ke ufuna ukuqhuba lapha egcine khona kungasekho abantu abamnyukubalele. Uthe-ke uzothi kuma amasonto ayisithupha engabonakali-ke ezinkundleni zokuxhumana ukuze kudlule wonke-ke umsindo. Uzobuya-ke amasontwana nje bafowethu ngizobuya-ke sengiqedile yonke into njengoba-ke ngiyafisa nami ukuthi sikhokhele abantu inkampani yethu ebakweletayo sidlule lapho bese-ke siyabuya. Uthe amasonto ayisithupha enele. Ngiyathembisa nje emasontweni ayisithupha ngizobe-ke sesiqedile ngalokhu. Ngiyasibonga-ke isikhathi esifikile ngoba-ke senze sasheshisa yonke into. Asidluliseke le nkinga siyiqede siphume kuyo nalabo-ke besinabo beyombuso bakwazi-ke ukulalela kahle noma-ke ukulalela kahle izinhliziyo zabo zithobekile. Uxolise kakhulu kubantu abatshala imali yabo-ke enkampanini yakhe. Uthe-ke kuyisikhathi esinzima ababhekene nazo ngoba-ke bebengazi noma-ke ubengasazi noma kufanele ahambele imishado abemenya kuyo noma-ke imingcwabo yezihlobo. Akumnandi nje ukuphila kanjalo. Uthe uNkulunkulu umenzele umusa ngokuthi kube khona abantu abakwazi ukumeseka ngamazwi-ke nangakho konke. Ngiwumuntu-ke holela kakhulu ubaba-ke udokotela Billy Winston uma-ke ekhuluma nge-seeding for a billion flow. Lo noma-ke loya baba usifundisa ukuthi-ke noma kungaba kancane kangakanani ubungabe-ke ukutholile kodwa uNkulunkulu usinikeza-ke ingqondo, wasinikeza amandla okucabanga ukwazi ukuthi le mbewu engiyitholile ngizokwazi kanjani ukuyisebenzisa ukuze ikwazi ukukhipha-ke isivuno. Uthe-ke noma-ke ukwehluleka ebhizinisini akusho ukuthi-ke ngeke akwazi ukubuya kodwa-ke kudingeka abantu abazokusekela. Noma-ke osemkhankasweni wokutakula uSbuh uThabani ST Dlamini uthe imali-ke abasakwazile ukuyiqoqa kuze kube manje u-73,000. Uthe-ke usakholelwa ukuthi umnikelo usazokhuphuka ngoba bakhona abasathembisa-ke ukuphonsa itshe esivivaneni. Ubonga kakhulu-ke umkakhe nabantu abamesekile kulo mkhankaso.